Guys, ngicela ukuthi ningijaje noma ningikhuze noma ningibonise. Why nenza lento nenzayo? Like, I want to understand why nenza lento nenzayo. Niyenza because you really want to do it, or niyenza because nifuna ukubukwa, or niyenza because bonke abantu bayayenza so now you feel like doing it, or niyenza ngoba nifuna ukunconywa, or niyenza ngoba niyaphapha. Guys, I fail to understand kungani. Like, mina Mandesa Mtshali, I fail to understand why nenza lento enenzayo lapha eMsinga. Angilwi guys, ngicela ukuthi ningizwiseni kahle. Lento le ngiyibuzisa ukuthi akwazi guys, or mhlawumbe mina unga-understand. Ubhuti Sicebi besimthanda sonke, or imajority, or thina maZulu besimthanda ubhuti Sicebi. Ubhuti Sicebi usiphe ingoma ezimnandi, ingoma ebeyikhuluma nathi, ingoma besikade sirelate kuzo eningi. Ubhuti Sicebi kwenzeka i-accident le yenzakele eshaqisa abaningi, sonke sadabuka, abantu bababuhlungu, kwenzakala nje kwahamba. Okay. Ubhuti Sicebi beyi-celebrity, ubhuti Sicebi beyi-artist, ubhuti Sicebi uney'ngoma eziningi, uney'ngoma ezisazophuma, maybe uney'ngoma amanye ama-artist or abanye amaskandi abayifake under profile yakhe. Ubhuti Sicebi unemali zakhe, ubhuti Sicebi usazophunyelwa imali zakhe, ubhuti Sicebi usazowenza imali. Ubhuti Sicebi unabangani abangama-artist. Mangithi unabangani ngiqedile. Unabangani abangama-artist abenza lezi zinto abazenzayo. Abangani abamsupportile njengamanje, bakhombisa futhi usupport labo usilijabulise kakhulu, la senza saba proud, basikhombisa ukubumbana, basikhombisa ukuthandana. Fine. Ubhuti Sicebi ube nonkosikazi wakhe enengane yakhe or eney'ngane zakhe. Ubhuti Sicebi ke ney'moto. I want to believe ukuthi bengenayimoto eyi-1, bekenezimoto. Ubhuti Sicebi unkosikazi wakhe, usisi wakhe uthe mayekhuluma lapha athi unkosikazi kabhuti Sicebi une-fortune. And ubhuti Sicebi bekade ezothenga imoto, ethengele unkosikazi wakhe. Imoto imalini bekade ezoyithenga. And ushilo usisi kabhuti Sicebi ukuthi le moto bekade eyothenga imoto enkulu ngoba wathi mayethola iPolo, wathi iPolo lincane. Nangizwa ngithi ukuthi ngiyaphi? Ngifuna ukuthi ningijaje, ngifuna ukuthi ningikhombise indlela mhlawumbe mina odidekayo or mina onga-understand. Unkosikazi kabhuti Sicebi beke-driver in iFortune. Okay. Already banomuzi wabo. Ubhuti Sicebi bekesakha isithabathaba to show ukuthi unemali. Awumaskandi-ke abakhulu bamsupport, abafake imali, kwenzeka umngcwabo wakhe and stuff like that. Sebeya-announce manje bathi asilekeleleni ubhuti Sicebi ukuthi aqedele umuzi wakhe. Fine, it's okay, that's nice. Abantu banenhliziyo enhle, abantu bayakhombisa support, abantu bayalandeli, bayakhombisa ukuthi guys kuyazwelana ubuhlungu, umuntu ngumuntu ngabantu. That's nice, that's good, that's okay. Into esengixakayo ke manje ukubona abantu abakhipha ama-1,000 bakhipha u-500 uyodonatela unkosikazi kabhuti Sicebi onemoto, onomuzi, oney'ngoma, usazophunyelwa imali za-husband yakhe. Kodwa wena ngasekhaya kini kunalo muzi lo eniwaziyo nina ekhaya kini, iy'ngane zakhona mhlampe zilala zingadlile, abantwana bakhona babe esikoleni uniform ayiphelele, uyalazi nje ikhaya lakho ukuthi libheke phansi, libheke leni, libheke njani. Kunalo mngane wakho omaziyo ukuthi akanayo impahla, akanalutho, uhlezi ecela kuyimali ungamuphi, kodwa wena namhlanje uyakwazi ukukhipha u-500 or 1,000 uyofaka emalini. Nimsupport ubhuti Sicebi ngoba nimsupporta ngempela or nenza lento ngoba uyi-celebrity. Mina I believe ukuthi awukwazi ukusupport umuntu okude kunawe ekubeni abantu abaseduze kwakho bengekho right. Uyikhipha kanjani u-1,000 uyise kumuntu vele onemali, umuntu vele obuwa-discipline ukuthi yena uyikhandela isithipithipi. Uyekele lo mntwana ohlala lapha ngakini, lo muzi, lo gogo lo ohlala lapha ogulayo, ongenabantwana.
abalala bengadlile, iy'ngane zabantu eziyisikoleni zingenayo imali yokukhera, zigqoka amasokisi aqawuzelayo, amasokisi ey'cathule ey'dabukile. Awukaze wazi wakhipha ngisho u-R2 ukuthi unike lowo mntwana ukuthi ehambe yokhera esikoleni. Awukaze wazi wagcobisa isinkwa nobhotela wahambisa kuleya muzi ukuthi hayibo namhlanje nilale endlileni, ndidleni izolo, nasi isinkwa nalo uphuthu, nawo amazambane. Anikwenzi lokho ngoba akekho ozokuncoma, ngoba akekho ozokukhombisa uma ngeke uzowenza i-screenshot. Guys, why nenza lento enenzayo? Uyibona-ke wena ususaphotile-ke umuhle-ke ungco. Siyabona la ku-WhatsApp wethu abantu ama-screenshots, bafaka iy'mali, bafaka u-R1,000, bafaka u-R2,000, bafaka u-R500, bafaka even lo R100 ufakile. Mara ngakini umakhelwane wakho ulale ngadlile, wena uhamba uthenga amakoti, uthenga amapizza, ungene nawo njalo ubuwazi ngalo ukuthi abekho right. Why nenza lento enenzayo? Like, I want to understand why nenza lento enenzayo. I'm not saying ubhuti Siceba kumele asupportwa, kumele vele sebemsupportile kakhulu, and usazothola imali zakhe unkosikazi loyana. Usazothola imali zabhuti Sicebi, mhlawumbe futhi ekade emfakile nakuwili, mhlawumbe vele imali ningi, like you never know. Into engiyibuzayo ukuthi guys, nimsupporta ngoba benimsupporta ngoba vele niyathanda, or nimsupporta ngoba lento inamehlo abantu babukile babhekile, nifuna ukukhombisa ukuthi yana was there. Yabona, if ever mhlawumbe umuntu osupportile wakhipha imali, umuntu vele nasekhaya kubo olekelelayo, nasendaweni yangakubo abantu bangakubo ba right, uyakhona ukuphonsa la phonsa khona, then it's fine. But uma ngabe wena ukhipha imali yakho wayoyinika usisi oshadile onengane osazoba nemali, o-drive ifortune, othengele imoto entsha umacekeceke u-brand new, ozohlala esithabathabeni somuzi, wayekela ukusupporta loya gogo loya owazi kwami ukuthi iy'ngane zakhona azifundile, aziyanga esikoleni, abanakudla. Uyasazi isimo sakhona ukuthi laphayana nje vele nje awukaze wazathenga ngisho ushukela wayobanika, awukaze wazathenga ngisho izinto zi-R5 iShoprite, wayithenga zaningi, wathenga namaqanda, wathenga ushukela, wathenga ini, wahamba wabahambisela, wabathengela ama-tea-bag Glenco, wabahambisela wathi nayi. But wena khona ukhipha imali namhlanje ngibhuti Sicebi. Ngoba yini guys? Ngoba yini? Ngoba yini? Like, I want to understand, like I feel to understand. Like ngathi sonke isikhathi manje ngiyibuka lento, I was like, hayi cha guys, kodwa hayi cha, ngiyazenza ibukuswa. Ngiyazi ukuthi bacelile, ngiyazi ukuthi iphumile kubalandeli bamaskandi, bona la abashilo ukuthi if ubhuti Sicebi besimthanda, siyafuna ukubona umuzi wakhe ngempela uphelela and stuff like that. But Sicebi abekade neplan ngomuzi wakhe, beke ney'mali zakhe, I'm sure. Lo muzi lokuthuba usuqaliwe, ebeneplan bezoqeda nje kahle, futhi nosisi I'm sure besazoqeda. Bafakile ingoma limit ngaphansi kweprofile yakho ukuthi usazowenza imali noma engasekho, usazothola imali. Asazi ukuthi basebenza kanjani kwi-industry. Mara mina into engisho ukuthi guys, why nifuna hayi guys, cha shame ngiphoxile nje, angifuni ungasho. Nisangiphoxa namanje futhi. Yabona ukube mhlambe into kaBhuti Sicebi, mhlawumbe unkosikazi angazi, mhlawumbe kuthiwe yabona if ever mhlawumbe lento le yenzeke after sekuthiwa abakhaba umkhonyana bayithathe zonke imali zaBhuti Sicebi, unkosikazi sekuyahlupheka, akasenayo indawo yokuhlala, abantu bamthathele, and then umphakathi ukuthi ngoba sibesimazi thina unkosikazi wakhe, siyazi nangendlela ahambe ngayo uBhuti Sicebi, siyamthanda, simsupportile, then I was gonna understand. Umuntu ehanje ethando, umuntu ehanje ethando, umuntu ehanje enakekelwa, umuntu ehanje ezothengelwa imoto, umuntu odrivayo imoto, lo muntu lo bekade sengadayisa imoto ezikhona igcekeni, aqaqedela umuzi, aqeda ethathe le mali ayenzayo already uhusband yakhe la ayenzile, ayisingane esikoleni, I'm sure bekade esave or in. Like engibangazayo mina ukuthi abantu the way besupporta ngakhona uBhuti Sicebi nalento abasupporta ngakhona, I just hope ukuthi nabantu bangakini guys niyabasupport. Le ngane lezi inhlezi niyibuka lapha emgaqweni ukuthi kuse winter zigqoka amajezi anembobo la kwindololwane enembobo la intameni eqhaqheke lapha, niyakhona nakuba support, niyabenzela.
Mina ngazi ukuthi umuntu uma eqala support uqala la khona aphumele ngaphandle-ke. And nakhona nisupporta vele umuntu ophila kahle, umuntu right, umuntu drive amafoshuni. Nikela abantwana labaya abalala bengadlile bahambe ezikoleni ama-uniform angeke baphathe ubhaka